said the white back, the blue back, the lock bamboo, said the back, boogie the boo. Sure, Bacha, this how we kick off. Sure, hip hop game. Now, uzojeza, shobuke mastukili. Sure, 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 Bacha, sure. Ngicindezela ipene ephepheni ngipheqa amapage ngibhaqabulo lethi ngivala igate nqamuka amakheji hamba ugesi ngale mishe embaqambile stage mangibulala ngikhetha ngiphezulu ngibabekela iday 2018 hip hop isisinika ama promises sobo ngasaphile ngakasibulala ama sausages bungazi ukuthi umliso ogadela ama premises dlala hip hop yangempela siphephetha ama Sanibona Raza njani? Yebo njani khona. Sikhona. Raza ngenza kancane u manager pha uMaspala. Yeah. Awuzami Raza ngino matric lapha nenase. Yazi ube nenhlanhla le ndoda. Hawu benenhlanhla balo benenhlanhla. Ube nenhlanhla bana. Yazi ngifuna umuntu oyedwa kahle kahle. Ngifuna umuntu oyedwa. Ozosebenza lapha ya. Manje mawuthi lapho ungakwazi masingakwazi ukuhamba ngene emotweni sambe. Ya ungangena sambe ukhombise futhi umsebenzi. Nenhlanhla. Ngicela imvula stop asibeke. Super emhlabeni. Buka-ke futhi, ake ufuna ngenzeni njani? Ufuna ukubeka i-toilet la, ngithi yabo. So wena ngifuna ungiklinele ukusuka la, uza la, ungibele umgodi nje umgodi ongalingana nawe nje ubude kanje unga right impela. Ya, yibona umsebenzi enginawo. Ya, ayiwona lo. Iwona lo. Azidabele. Nawo bengikhuluma umsebenzi waMaspala. Ukuthi uzokhupha hayi ngeke. Hayibo mnumzane, ucabanga ukuthi ungasebenza amasipala ungakwazeli. Wendoda. Khona umsebenzi wavela uthole nje noma ikuphi. Ngithola umsebenzi emgaqweni nje. Ngapha ngasifi ungenzanga lutho. Yewona silima, khulunywa ngala. Uyayidla lapho. Ngosho umakhelwane kanti uyaphayiza. Phuma ngala. Uyafetha lapha. Sayaqala lana ke nje usibona siyimanager nathi yazi. Hamba la. Uthola omunye umuntu ozosebenza la.